Njengoba inkontileka kaGeorge Mahlow kuKaizer Chiefs izophela mhla zingu-30 kuJuni 2025, sekuqubuka imibuzo mayelana nomthelela wakhe eqenjini. Wayengumdlali webhola uJunior Khanye uzwakalisa ukukhathazeka ngendlela uMahlow adlala ngayo. Wathi akakenzi okwanele kusukela ejoyina amakhosi ngo-2022 esuka kuMoroka Swallows. uMahlow uthwale kanzima ukuthola isikhathi somdlalo. Usadlala imidlalo eyishumi kuphela kule sizini ngaphansi komqeqeshi uNasruddin Nabi. Njengoba eqala imidlalo emithathu kuphela, inqubekela phambili yakhe yaphinde yaphazanyiswa ukulimala edolweni isikhathi eside. Nakuba uKhanye namava, kodwa ukholwa ukuthi uMahlow akakazibonakalisi kuChiefs. uKhanye uthi umqondo oqinile ubalulekile eklabhini enkulu, eqhathanisa isimo sikaMahlow nabanye abadlali ababuye eEurope, kodwa behluleka ukwenza okubonakalayo eNatureland. Njengoba kusanda kufika uThabo Cele no-Estin Castillo welulelwe inkontileka, ikusasa likaMahlow eqenjini libukeka lingaqondakali. uKhanye ucabanga ukuthi uMahlow kufanele acabangisise ngendlela adlala ngayo, bese ezibuza ukuthi ngabe usenze okwanele yini kumakhosi selokhu afika kulezi zinkundla zaseSoweto. Lokhu kuzindla kungamsiza ukuthi enze okwengeziwe futhi athuthukise umdlalo wakhe.